hlalani phansi relaxani ngiyonilandela yona ke imali ngoba ukudla ngiyabona ukuthi anikufuni yabo siyamtshena futhi uthi hayi mfethu uhamba nayo wena hayi kulungile angeza ngihambe nawe athe sihamba la angene la ile drop afika idonsa imali yobe idonsa la drop imali amnikeze lo mfethu and imali ngempela ugqinsi olungaka ngoba elalulungaka ugqinsi kodwa ngitshena ukuthi asikwazanga ngisho ukulibala ngendlela kwakusekushube nga yabo nje obebuye ezohlala phansi ubuye uzohlala phansi la nalo nkosikazi uyabuya uyohlala esihlalweni sakhe ufuna ukutshengisa ukuthi nje ayikho into abayipressayo bona endabuko ukuthi mhlambe njengama-button njengama-panic button what bazohlala phansi ukutshengisa ukuthi baya-cooperate kule nto esizoyenza hayi abe seyishila imoto plus ngiyayazi imoto yalo wamlungu iduma kanjani tshena ukuthi wangena ngemoto endlini khala katha emoto endlini hayi plus lo baba wayeyisosha Doda ngabe khona yini lapho mhlambe isigameko nje seke sakwehlela ohambe nokho lempilo eyidakamezwa ongasobo sikhohlwa mhlambe ongaqala usixoxele sona phambi kokuba siqale uhlelo yebo isikhona baba eseka senzeka ngangidudene nomngane nami yabo shuthi sambe khona umunye umfana ewakuthiwa uMafridge ayezwana naye gama lini uMafridge wayenekhanda elikhulu lo mfana lo ayana khulu ikhanda lakhe manje uyibizwa kuthiwa uMafridge limiso kweFridge kanjalo impela hayi manje na ke sihambeke sinayo siqalekile sina plan hayi sihambe siye la lo mfana lona wenesitolo esincane uMafridge bazana naye uyaziwa nalapha nabamqwaye uyayingenela enze yonke into kushuthi benokuthi amboleke ilaptop leyo laptop leyo ilale kuyena avuke ngakusasa ekseni indlela idlula khona kalomfana lokuthu uvela lo mfana wami hayi ke manje na ke sifike la ngoba ngazi noma mhlambe nayo uMafridge wayetshenwa igazini avesana amnqabela athi uyayiboleka le laptop hayi amnqabela hayi shuthi ke kuthe sanjalo sadla hlanganisa amakhanda avesana ekuqhamuka enye intombazana izothenga la isitolo kanti shuthi uyayishela lo mfana lona yabo masiphuma ikhaphe hayi njoba behamba ke sivesane siyayithatha le laptop yabaleka kanti asibuzange la ngeni sathe sidondobala sishone ezantsi wabe kuqhuma uvini ngapha nangapha hayi sathi siyakhona sikhona sabona ukuthi umphakathi wonke uyahlangana baningi abantu saze sabanjwa sesiwelele ngale wa freeway sibanjwa imoto futhi nakhona fake ebhuthini hamba nathi wayiwa khona amaFridge sathe sifika lapha yana sekunenqwaba yabantu singabazi nanokuthi baqhamuka ungagcina kuvulwa ibhuthi ke yangibange ngisabona ukuthi wenzakala awukhumbula hayi angisakhumbuli ukuthi kwenzakalani hayi phuma esibhedlela naku nakhona esibhedlela inkinga ke la yabona baxwaya usinawana sekumele ugoduke manje sebeyasho ukuthi bakudischargeile discharge noma ungasiphi isikhathi ngoba yini basuke bafuna ukuxoshana ukuthi usuku uphume malume into kanjalo nje umphakathi engahlangana nayo inkinga engahlangabezana nayo into kanjalo umphakathi no futhi uma ungasihlehisa kodwa sibuyisele emuva lo esikhuluma naye okay nina bendlele nophapha ekhanda kamenzi indaba olalela umuntu omemeza athi yakhalela ukuthi igula lika Jama lichithekile nina bakamBhuti ubomvu njengegazi nina bakashishiliza ngedidi kwelimaholo lemhlabeni imbedule abantu lebande ngodonga kwaleke sikwabheka uZulu nina bendla mhlathi kamayekisa nina bakadala inyebo madoda phansi eswatini abomnaka namamfombatane madoda kondebela engcobo uZulu liyaduma liyazongoma sebingelela kuzona zonke ifunda la kufinyelela khona lo mbukiso yalo lo ubingelelayo uprofessor ngengwakamkhize engidabuka phansi kwanongoma esigodini sabhe umthetho ngasohlangothini la kaMandlakazi mangabe yaqala kuba ingcenye yohlelo lethu oluhuchungechunge le oyethamele How I Ended Up in Drugs okuyingosi engaphathi kwesitebele iMPTV1 lapho esilanda khona abafowethu nodadewethu abavele ngeshiya eyidakamizweni abasuke bezosilandisa kabanzi ngohambo lempilo yabo ukuthi bakhulelephi bekhula kanjani befunda kanjani
Ngoba esela kwenzeke kanjani ukuthi umuntu ofana naye azagcinele emgaqo lokho sikwenza malungana ngqo nokuzama ukuqwashisa umphakathi. Kungani siqwashisa umphakathi? Yingoba ekugcineni izidakamizwa zihlukumeza wona umphakathi and iyasiza kakhulu futhi lo. Yeah, no mfowethu mhlawumbe uma ungabingelela ababukela ekhaya mfowethu uyikhaza nje wenabe nje wendlala mfowethu umfoka bani lo ukhulelephi uzalwa ubani ukhule kuphi ukhuliswa ubani uhlala nabo bani ubumfundi futhi onjani kwenzeka kanjani thi umnyampula webhungu ofana nawe uphelele emgaqweni okunjalo nginibingelele nonke emakhaya lo enikhuluma nawo Sipho Senkosi wakwaNgomane ekhaya kuMayi kaNgomane kubo kobaba ikanyathi obhensela somtoto soshabulo shingane uma ngqekeza ikhona kodwa ke angilentuzanga ngikhokhelwanga kubo kobaba ingakho ke ngisebenzisa lesi sibongo sakuma shuthi ke lana ke ngikhule ngumfana ke obengamazi umama nobaba bangishiya ngisabancane yabo nje bengazi ukuthi uma wami ugogo ugogo nje obengikhulisa ugogo kahle futhi ngifunda ngicazi ngangisafunda ngangisase crash ngathi ke sengifunda first year ke ngangifunda kwesinye isikole esingala eMzinto kuthiwa ikaHabiya yebo safunda wona standard 1 ke washiya ugogo wangishiya ke ugogo ke ngaqala ngathathwa uanti ngahlala noanti kushuthi uanti ke wahluleka ngoba naye wenengane zamantombazane ezamela shuthi akhulume nomfowabo ngoba bese besele bebabili udadewabo Mato leyo ngikhuluma ngayo udadewabo Mana nomfowabo Ma bona babesebesele sekuyibona sebebheka ekhaya shuthi ke akhulume nomalume angithatha umalume street ke kakhulu manje ahlala ke nomalume ngihlalisa kahle futhi njengengane yakhe ngakhula khambeni kwesikhathi ke ezaqala ke indaba ze stage ngoba umalume bengivalela ngifuna ukuqamba manga ngoba ukuthi ukushaya u6 ungangenanga emasangweni asekhaya hayi beyiqhuma induku hayi beyiqhulula induku professor beyiqhulula yabo ngingazuli mengibuya nje esikoleni ngibuya ngiqonda straight ekhaya ngingena bangani hayi kushuthi ke esikoleni ke duda ileyo ndawo bengikwazi ukuthi ngiyithola ukuthi ngibe nabangani esikoleni hayi esikoleni ke uyazi ke usuke sodlala nestage ke usuyichange usile usena ngaphezulu kwalaba amaguardian akho abazali bakho yabo nje sokuphika nabangani kushuthi lapho ke yaqala phi indaba ngize ngingene edakamizweni yaqala ekuthenini umalume ube uthisha umalume esihle shuthi ke njengoba ade uthisha esihle benokuconfiscate amafoni ezingane ama cellphone athatha ama cellphone kanini ekuthothi akufanele uphathe ifoni esikoleni ayithathe ke ayoyigcinisa phi ekhaya yabo njengoba ke igcinisa ekhaya naku nami la ngiyawabona lamafoni thathe lamafoni ngiwaphatha esikoleni njengoba ngiwaphatha esikoleni ngiwashintsha nje amanye alahleka ngoba ngikhumbule ukuqala alahleka etaxini yawa kuGrey wami qatha phansi hayibo mase sengike esikoleni funa ubula awema ngizothini kumalume sishayeke isikhathi kuphela unyaka phela wonyaka sekufanele phela ke ingane ke sithola amafoni azo hayi ke ase sokuphelile unyaka ingane zifuna amafoni umalume uyabuya uyabheka amafoni akawathola hayi asibuza umshanami mshanami woza la apha amafoni ezingane la ebengiwabekela phezulu kwa drop ngoba nawe omunye wabo bewazi hayi ngiqale ngingene ngapha ngiye ngapha ngizama umlahlisa umalume avesana bize bani abafana besiphila nabo la egcekeni besihlala nabo hayi ababuze labafana bavesane bangaloke beyidonsisa bavesane bamjenza hayi amafoni athathu yena hayi malume ngafa induku ngalolo suku ngihambe ngikhomba indawo engekho la ngithiwa amafoni bengidayisela enye ngiyise ngala nami sengiqhuba isikhathi angazi nanokuthi ngizothi ngiwayisephi ngoba ngibelahleka lamafoni lawo shuthi ke lapho ke kuze kufike ekuthenini umalume uyaboshwa
iy'ngane ziyambopha. Ngangokuthi ngikhumbula ngosuku ayelethe ngayo incwadi ephumapha enkantolo ukuthini iyadingakala enkantolo. Ingakho-ke waze wathiwani methi mebonisana neloya yakhe kuthiwa akangiveze ngifihle ngiwaface ama-consequences ami. Yabo angabi uyena ozongilentuzela icala ngoba yini uzophelelwa umsebenzi. Ngoba waze wahlala phansi wangitshena kanjalo wathi akangidayisi. And leli cala lizongibopha mengabuyi lamafoni. And wahamba isikhathi la ngibopha. Nako-ke lapho-ke sengiyaboshwa-ke lapho ngiyagwetshwa. Qala-ke manjena funda enye impilo bese ngingasayijwayele, impilo yasebumnyameni, impilo engingayijwayele. Ngibona iy'nhlobo ngey'nhlobo zama-drugs la, wenza yonke into oyithandayo la, yabo nje ngamayidalela. Bona lana sinesikhathi siyahamba lana uyabhoreka la uhleli ujamele ndawonye, boshiwe ayikho into ozoyenza. Hayi ukuze nawe nizoba into eyodwa nalaba fanele nawe wenze njani, fanele nawe ube ibona ngayo yonke indlela. Siyabhema ungabakutshengisa ukuthi awubaxwayi ubheme lezi zinto abayibhemayo. Qala-ke lapho-ke ngithesta iy'nhlobo zama-drugs, ingidi, ama-rock, amahunga. Gcine end up sengikanjani sengijova lento le. Yes, engangokuthi-ke ngathe sengiphuma sekushayile ngoba ngagwetshwa 6 months. Ngahlala u6 months ngaphuma. Ngobani ngangisafunda isikole. Ngathe ngiphuma nayi inkinga phela lento lena sengijwayele phela egazini. Akusalaleki phela manje ngiyezwa and futhi ngiyazi la ngiyakhona kamalume. Ngeke baze bangamlele ngilo hlobo lomuntu lo ngoba ngathe ngingena kamalume wathi mshanami awusayena-ke lo mfana engimaziyo. Yabuhlungu kanjani inhliziyo yami ngisangena esangweni. Kodwa wangamukela nakhona ngoba ayikho into ayizoyenza ingane yadadewabo. Ngahlala. Yilo ngiyibhema ngokuyintshontsha lento. Phela uyazi-ke lento lena ngeke uze uyifihle. Inesikhwele. Ngeke intombi enesikhwele ngeke uze uyifihle. Mase sekufanele yona mase sekufanele uyisebenzise iyakubiza. Bizwa yiyona ikhipha noma ikephi. Ngoba yini ekhanda kusuke kuduma yona. Iyona esuke uyicabanga nje kuphela. Hamba phela kubuye ngingabi nayo imali lento ifuna imali every day. Kumele uhlezi unemali. Uzoyithathaphi imali ungasebenzi. Yabona ukuthi lapho sekuqala sekufaka umunye umqondo. Kumele uyiphantele phela. Khona la ekhaya la uyabona ubona izinto ongakwazi ukuthi ukwenza imali ngazo. Uthatha ama-bribe pack, uthatha izinto, uthatha yonke into le uyahamba uyoyidayisa into ebeyizodliwa ekhaya. Awunandaba naloko nafanele ubheme. Endapha kanjalo-ke malume wangibamba ukuthi sekukhona akusebenzisayo kodwa into abeyisolela insango. Ngisho bebemtshena bomphakathi ukuthi hayi bo wengomane yazi umfana wakho lana ngathi usedliwe unga. Angayikholwa leyo nto malume ngangokuthi bekunzima ukuthi ayikhulume nami. Hayi ngoba la akholwa khona ukuthi ngempela ngidlile unga ila engagqekeza khona kamakhelwane. Gqekeza umuzwa kamakhelwane nakhona yenzeka kanjani lento le ngiyaphuma ngithi ngiyophanda ngoba bese ngibona ukuthi ayingeke indaba okulo ukuthi ngibalentuze ekhaya phela ila ngiphephela khona. Awuke ukuthi ngibaphumuze ngcono bona ngizobahlupha uma ukuthi ngixakeke ngempela. Phumele ngithi ngiyophanda ngiyobona namagenge nje esibhema nawe sengiwajwayele komeshente. Ngithe mengithi dundu la kamakhelwane umuzi cabanga umuzi omakhelwane wami mengiphumela ngidlula khona egcekeni. Ngithi ngiyambona umakhelwane nangehlo yesitolo ushiye umuze uvulile.
enjalo ngiyawuvulile umuzi ngayingenela ngathatha i-DVD ngahamba ngayoyidayisa. Kanti ngalesikhathi lena ngihamba nginyuka mina ngithi ngiyalahlisa ngiphume ngala ngoba phela yena ushone ngala. Nginyuka ngale ndlela le eyintaba. Uyangibona njengoba nginyuka ngiqombola phela. Engangokuthi ngathe ngibuya ntambama. Ngibuya sengizwe isitori sokuthini sokuthi kade kukhona amaphoyisa ekhaya. Engifuna nqaba amaphoyisa. And kuthiwani kumele ngiyibuyise le DVD. Angibuzwa nanokuthi angiyela ngisho umsolo. Yezwa banayo ilentuza. Banayo full evidence ukuthi mina ngithathile i-DVD ngoba ngiboniwe. Ufakazi uyena ucomplain. Ungibonile. Hayi umalume wabona lapho uthi hayi ngempela lo mfana uyayibheme uyayibheme ngangeke sihlale nomuntu okanjena egcekeni. Dala umalume ngikick out. Kick out umalume wathi angiyibonele yabo. Ngabona nami ngangalo ngicabanga ngani ngwavele sengifuna amaphoyisa ngabaleka. Suka lapho ngiphindele emzindo ka-aunt. Phindele emzindo ka-aunt umalume uhlala emthwalo. Phindele emzindo ka-aunt awuke ka-aunt u-auntie-ke bandla akekho street ngaleyo ndlela ngoba phela naye umuntu wesifazane. Ayi so lapho-ke ku-auntie-ke bandla u-aunt umuntu wesifazane u-auntie uzala nabantu besifazane izingane eziwu2 amantombazane yabo nje impilo ephila umuntu wesilisa into engayijwayele. Yabo and futhi ukukhulisa ingane yomfana into angayazi le ongangokuthi ngangimhlula naye wayehluleka ngalendlela ukuthi ubese engasangithethisi engasenzi lutho nje bese yibukela nje. Oda nje mase sekungena amacala abe nawo phela lo touch ukuthi phela ingane yadadwa. Sekungasahlali nje ekhaya sengifike ekseni. Ngifike ntambama ngiyahamba ekseni. Fika ntambama ngiyahamba ekseni. Fika angisizi ngisho nangomsebenzi wasegcekeni ekhaya. Kodwa fanele ntambama ngikuthola ukudla kokulala. Yes. Ngiyasula ngibuye ntambama, ngibuya ntambama ngibuya namacala. Hamba ekseni, buye ntambama. Hayi malume ilentuza endapha-ke sengiboshwa-ke isikhathi eside ngoba ngikhumbula kahle lapho sangena komunye umuzi weJalidi, welinye iJalidi Selborne wenye indawo ngala ngaseBelungu. Ngena kulelo Jalidi nakhona sasithi siyofesa siyofuna umsebenzi ama-piece job. Wenxa ukuthi ngala asemakhaya sekuyabheda sesifunwa ngapha nangapha simacala ngapha nangapha. Hayi sambe sesiphanta ama-piece job sesihlalela ngokucasha sibuye silale ehlane yabo. Sakwazi ukuthi silale emakhaya silale emashane. Vuke ekseni sambe siyophanta sisebenze sithole leyo nhlanhla leyo piece job siyayithola leyo mali siyakwazi ukuyikhava sibhema. Futhi-ke komunye umuzi omlungu kade sisebenza kuwona mesingena la kuwona kade ephuma umlungu washiya igate engalivalanga. La kuleli Jalidi leli akukho ma security akukho bantu. Mekuphuma yena siyamazi ukuthi mekuphuma yena uyena usuke esele. Mekuphuma yena nje kusuke sekungasasele muntu. Ngoba yini akasebenzi usebenza yena umlungu oyisebenza yena onenkontralo. Usathe singena la kulo muzi kanti lo muzi lona siwazi nje sesiwusebenzile wona kodwa siwazi ukuthi ngaphakathi unama-sense. Une-sense yokuthi mungena isense yesithunzi. Une-sense ye-voice. Mengimemeza ngithi hey macaleni awubheke lapha emva kwesibuko. Uyasensa yonke leyo nto. Sense ye-voice, sense yelentuza yesithunzi. Nje singena nje sebevele sebeyazi ukuthi kukhona abantu abaphakathi.
Eyi, singena nje ngaphakathi. Hawu. Salentuza saganga lana sisabheka yonke into ukuthi usathathani, sibheka phela into edume ekhanda amagolide, imali yabo play new. Yabo into esheshayo cash. Ngaphuma isithwele izinto ezisindayo lana ngoba nginama security antandayo la twizayo ngasibuza ukuthi siqhamuka namalenduza namaplaza. So kufuneka into ezincane la uphathe into ezincane angeke uzibonakale njengemali, amagolide, amafoni. Hayi mesingena ke la kuleli jalidi leli, siyabheka ayikuthulekile la, akukhala ngisho i-alarm, hawu uziyasha kaze kwaye hayi wo emacaleni miyezwe ngathi kunabantu abakhona upstairs, yabo ngoba le ndawo le inentawo inezitebhisi ezinyukayo bese kuba i-upstairs la ngaphezulu. yeah, Njengoba i-upstairs yakhona yamaplanga. Anti mesithi siyafika la phezulu unesalukwazi nekhehla. Hey. Yabo lesalukwazi nekhehla uzubabona abelungu bashawe kanjani. Yabo njengoba sinyuka sebangithi phela sebebonile bonke akekho umuntu ongazi nalo phumile useyazi ukuthi ni reporter la kuyena uthi khona abantu abangenile la. Yabo njengoba sinyukela kulona lesisalukwazi sifika kubona abasijumpisi bayirelaxele. Yes, barelaxile ngendlela abarelaxe ngayo abasijumpisi nathi ukuthi khona abayithembile. Engathi basikhululekele nje engathi hayi abantu abaxakekile kumele sibasize yabo nje basiwelcome njengabantu abanjalo. Kanti abasazi bahambisa isikhathi. Ay. Bathini labantu bathi ayihlalani phansi sinenzele ilentuza soninika imali nihambe niphume ningayicabangi lento eniyicabanga. Ayizwa leyo nto. Hayi madoda. Hayi sithe sanjalo baba. Awu. Siyacabanga siyaphikisana ke nalombhemi la. Hayi ngeke labantu bathi asihlale phansi. Kanjani uyabathemba labantu? Hayi ngeke mfethu. Ngeke kanjani? Hayi asifuna imali sihambe thina. Hayi siphinde futhi sibakhombe labantu la. Hawu. Athi ngifuna imali nahle kahle. Hlalani phansi relaxani ngiyonilandela yona ke imali ngoba ukudla ngiyabona thani kufuna. Yabo. Siyamtshena futhi uthi hayi mfethu uhamba nayo wena. Hayi kulungile angeza ngihambe nawo. Athe sihamba la angene la ile kodrop afika idonsa imali. Yobe idonsa la kodrop imali. Amnikeze lo mfethu. And imali ngempela ugqinsi olungaka ngoba elalulungaka ugqinsi kodwa ngikutshena ukuthi asikwazanga ngisho ukulibala. Ngendlela kwakusekushube nga. Yabo nje obebuye ezohlala phansi. yeah, Ubuye uzohlala phansi la. Nalo mkosikazi uyabuya ohlala esihlalweni sakhe. Ufuna ukutshengisa ukuthi nje ayikho into abayipressayo bona endabuko ukuthi mhlambe njengamabhathini, njengama panic button what. Bazohlala phansi ukutshengisa ukuthi baya cooperate kulento esizoyenza. Hayi. Ayabe seyishila imoto. Plus ngiyayazi imoto yalo wamlungu iduma kanjani. Tshena ukuthi wangena ngemoto endlini. Khala katha. Emoto endlini. Hayi. Plus lo baba wayeyisosha. Ayikho inhlobo esibhama ngenaso. Ayikho inhlobo esibhama ngenaso. Hayi ndoda. Hayi wathe ngena. Ngathe ngimbone eqhamuka enyukele ezithebhisweni. Ayi ndoda kwaqale wavela uPumpkin wavela kuqala. Hayi ngabe ngibaleka yabo mina ngilindile ibhadi. Ngathe ngibaleka ngibona ngoba ngangisengili emile lela window lela yana. Kokhona elinye window laluvuliwe abelungu kuyabazi bayathanda fresh air. Bavule iwindow ngene umoya. Hayi ngathe ngiphuma ngalo. Awu lo engangihamba naye akwazanga yena ukubaleka azafinyelele kulona iwindow ngoba bamdula unyawo bambamba. Bonje ngoba ke bembambile ambophe ngozankosi enze njani fonelwe ilentuza amaphoyisa. Thiwa asifonele ngisho iambulance sofonela amaphoyisa wona azokuyisa esibhedlela. Bona njengoba seboshiwe lona mina sengizotholakala ngalo.
Isilula indaba yakho. Isilula indaba yami. Sengizotholakala ngalo. Bona nje ngobe ngangathe bembambile ngayizolo. Akusasa angitholanga ukuphumula ngifuna ngiphuze. Hayi plus hayibo lawo amaphoyisa. Ayekufuna uthuli. Hayi ngifuna uthuli. Up and down. Up and down. Up and down. La ngifika and ezazi zonke indawo zami ukutshengisa ukuthi wehamba nomuntu engangihamba naye kanje. Zonke indawo zami ngitholakala kusona. Hayi ngithi ngiyafika kuthiwa kade fikile ezokufuna. Ndafika shiya imessage asho ukuthi ndoda la izokubamba khona. Hayi Uzokhama. hayi uzowabhoshwa. Uzowabhoshwa. Wena uzowabhoshwa. Wena sowuthwele ngisho naleli cala lalo osebanjini. Hayi ngoba ngempela hayi Wala lapho ngosuku lokuqala. hayi ngosuku lokuqala ngalala ehlathini. Hayi into engakuzoyenza. Usuku lokuqala ngalala ehlathini. Ngalala ehlathini ngosuku lokuqala. Hayi abona futhi ukuthi hey ngeke nabantu esengisondelene nabo la sebingathi sebeyimpimpi angisathembi umuntu sebeyingozi angisathembi umuntu manje. Ngeke ngisamthemba. Neke nayifaka enkingeni. Sayifaka. Yazi uke ubaleke ngalendlela ukuthi uze ukuthi usulambe ngisho esiswini. Ubaleke kusukela ekseni kuze kushona ilanga. Uyabaleka nje. Ngoba yini ufuna ukuthi ungaboshwa. Ngoba uyazi meke bakubamba. Uzofa isigwebo. Uzogwetshwa and futhi basazokushaya. Basazokushaya and enye into engaphuma nayo lapha yana ngaphuma nesijumbane esingaka sokucweba. Nayo into eyinkinga and futhi lamagolide lawa engahamba nawo labelungu laba bawathenganga. Khona ngisho iring yabo yomshado. Imaring yabo umshado eyababa eyamkhulu wakhona nowagogo wakhona. Lesi sijumbane lesi. Uyasidayisa isijumbane kwenzakalani? Impilo yakhe njani mfethu? Usathu usibeke mfethu. Asikezwa. Isimo sakho sinjani emva kokuthi usu escapeile namadayimane adayiseka. Ungawadayisa ke lapho ke ngoba lokuqala ngalidayisela elinye iNigeria. La nginikeza 1500. Lokuqala iring yokuqala kwakuyi 90c. Yokuqala ngabona ukuthi angabe ngisakukhipha okuningi ngiyabona iring le njengoba ikhipha 1.5 angikhiphe yona kuphela ngiqale ngihambe kuyibhemela. Lapho emva kwalo malume imali yayibuzwa kumina. Yayibuzwa kumina ngoba ngangokuthi ngaze ngavula ngisho itafula. Ngavula ngisho itafula. Ngadayisa la izinto ngoba nganginemali. Yayikhona imali ngalobucwebe lo. Athe ngisahleli ke lapho kulelo tafula lami nemali siyaphela ke manje. Emva kweinsuku ezingaki ukufuna kwakho kuhamba kanjani kufika? Phela yabona njengoba bengifuna bona. Yeah. Mhlambe ngathini isikhathi yaphela inyanga. Bengifuna bengangitholi. Ngoba ngangibaleka hayi indaba okudlala. Ngangibaleka malume. Ngangibaleka ngangokuthi ngangabaleka eroundini eyodwa. Ukuthi ngisuke la mhlambe ngimlazi. Ngisuke emlazi ngiye kaMashu. Fike ngihlale kaMashu ngizwe kuthiwa sebengitholile ngisuke kaMashu ngiye eNanda. Ngihlale eNanda ngizwe kuthiwa sebengitholile. Suke bengibaleka kanjalo. Ngoba bengingahlali elocalini eyodwa isikhathi eside. Vele ngapheli isonto ngendlela laba abantu ekade bebengifuna ngayo. Isho izithombe zami zazikhona. Yabo la kuleyo round leyo kwakuze kustickwe ngisho izithombe zami ukuthi nayi i-wanted uyafunakala ozomthola noma uzosho ukuthi ukephi uzonikeza imali engaka. Sekukhishwe ngisho i-reward. I-reward sikhishiwe ngako. Into engalahla ngokuvula lesitolo. Ngoba isona sangibanjiswa ngabanjwa kusona futhi.
abanga isitolo ngisivule endaweni ekude kanjani. Uzivulaphi? Hey, vula kude kanjani isitolo eMandawo. Hey, Sengisukele ngaye eMandawo. Sivule eMandawo ngakwenye ithaveni ekuthiwa iKathafu. Ine show yonke ukuthi la ikamjida wase ngize la kumjida wasekhaya. Yabo, akuyona iround yami la ngaziwa khona ngaziwa umuntu. Uyena kuphela umjida wasekhaya ongazi. Futhi naye akazi ukuthi sengiphila impilo enjani. Yabo, uyena ngoba bese ngasaxhumana naye nabantu basekhaya. Ngiyedingo zokuthi uzalwa ngaphandle. Hayi dayisa la kumnandi. Ngathe nje ngisadayisa nje la. Futhi angizange ngize ngidayisa isikhathi eside ngoba ngathini ayiphelanga ngisho inyanga. Kwaba 3 weeks ngidayisa. Lathe isonto lokuphela kwenyanga ngikhumbula kahle ngoba kwakusekuqala ibhizi. Sebethenga abantu sebenezimali. Waqhamuka umunye umalume owayegqoke private, wayegqoke nje kahle formal, ingathi private, wayegqoke nje formal. Gqoke kahle. Irazo. Wena futhi ngiyayiqala ukuyibona le razo la sengibajwayele nabantu abathenga la. Qala ukuyibona le razo. Yazi yafika kumina yafika yabuza enye indawo nje, enye indawo esekuceleni engingakaze futhi ngizwe ngayo. Bethi mina hayi angiyazi leyo ndawo. Ithini kanti wena awuyena inwalana ukhulelana. Yes. Yazi ngisuke ngilahla ngithini? Hayi ngiyafika mina la ngiyena wala. Usukaphi? Uwona mbuzo walandela. Ongamaphoyisa usikhothela amaphoyisa. Usukaphi? Yazi ngithi ngiyefuna ukusacabanga ukumchazela ukuthi ngisukaphi. Yazi ungitshena ukuthini? Inqondo wami ungitshena ukuthi hayibo lo muntu ngoba uze ngalento eze ngayo wase esengena kuma details manje. Hawo. Sengambuza wena kanti yini ufuna ukuyazi? Ufuna ukwazi ngami noma khona into ofuna ukuyazi? Wathi hayi cha phela ngiyengithanda ukuthi sazane masabantu yabo. Ukuze nangelinye ilanga ukuthi siyabonana kanjani. Ngiyambona ukuthi usechaza nje into efile. Ngiyambona ukuthi hayi yabo manje senginayo ifeeling ukuthi hayi yabo lo. Hayi ngeke iphoyisa le. Iphoyisa le. And futhi wangizulisela wangangikwaza azange atshengise ukuthi ni uze kumina. Waqhubeka kwahamba. Madoda ingozi amaphoyisa. Kakhulu. Yabona into eyangisolisa ukuthi uyiphoyisa ngempela ukuthi wavesane weza indawo zingaka zokubuza weza la kumina ezobuza waphinde futhi wangathenga lutho kumina. Azange azathenge lutho. Hey, ngiyibuza uthi kwichichichi wavesane wapaka imoto private la emhlophe ilentuza kum H1. Wow, uyalandwa straight man. Uyacaciselwa. Ngiyalandwa straight manje umnyango vele ungala. Ngaphambili. Yabo mengiphuma ngigqabukela kubona. Nse. Gabo. Ya ndoda, sipho senkosi. Size kuwena ndoda. Osivulele la singaze sikukhahlele lo mnyango. Ngawuvula manje. Athe nguvula ngabe ngihambe emoyeni. Fakoza nkosi abahamba nami. Ungaboshwa kanjalo ke kahle. Iphi irazo le? Irazo le yama wayesemsebenzini phela. Sengisho le razo le kuyona efika ngibingelela kuqala. Hayibo, uyona udriver. Uyena driver. Sithi wayeselanda imoto. Wayeselanda imoto. Uyena driver lo. Uyena driver urazo. Ithini manje xoxa ndlela eyisa phela kwamaphoyisa. Babe yabola babantu. Babedinwe beganunwa. Babedinwe ngale ndlela ukuthi yabona la ayikho into eyixoxa ngaphandle kwenduku. Aphi lamagolide ohamba nawo. Buphi lobucwebo ohamba nawo. Suvula isitolo ngapha. Lapho angihleli esihlalweni ngihlaliswe phansi kanje. Ungahlali lentuzaneni wena. Ungahlali lentuzaneni wena. Hlala phansi la.
Abange lapho njengoba ngihleli phansi ikhanda livele kanje lokho kuthiwa apha amagolide. Ey ngafa isicathulo lapho. Wayidela indaba. Hayi ngayisuthi induku. Ngayisola nanokuthi ngangenzani. Hawu ngayisola nanokuthi ngangenzani. Yabo nje ukuganga kubuyisela. Bakuthatha-ke kuze kuhamba nje ogwetsha usilandise ekusuka lapho nje iteji neziteji uze kuyofika la ulashwa khona icala. Hawu yabona-ke lapho-ke sangena-ke safike lapho-ke sangena kuma-trials. Ama-trials akhona-ke siya-attenda ngithi phela abantu besishaya ngey'treshi ngenxa yokuthini bafunani, bafuna lobucwebe lo. Ilobucwebe lobu ababufunayo. Yabo ngoba kuqala athi ngisawubingelele enkantolo. Wathiwa uyena lo fisho omkhulu. Senimbambile ufisho omkhulu. Wathiwa-ke uyazi-ke ukuthi wonke-ke lamacala lawa eniwenzile no-accuse wakho wonke athwele uwena. Wonke engangokuthi o-accuse wakho somdedela ngoba sesibambe wena. Hayi malume yabo lapha ngalithwala ijo. Okay-ke asigxilile-ke kulo kakhulu asiqale nje ekuqaleni apha amagolide lawo kuthiwa hamba la. Hayi yabo lawa amagolide ngaze ngabhukhelwa abaseshi. Bangishaya befuna lamagolide, bangishaya strong. Bangipanel beater abaseshi. Ngangokuthi ngangisengiphila nje ngokuya esibhedlela. Yabo mengibhukhwe ibona ngangihamba ngesibhedlela. Nithini manje uzodibana ngalolu suku uzobhukhwa? Awu sekunjalo. Hawa vele. Kuthiwa sekunjalo ngoma nesipho senkosi. Bizwa kanjalo. Kuthiwa uphi isipho senkosi? Uyisho usashaya ukhiye laphayana ngizolanda laphayana ey'tokisini. Uphi isipho senkosi? Ngivesane ngisho ukuthi nkulunkulu wami. Ngivesane ziyiqathakele inyembezi ngoba iyoqhuma induku. Wena usasho ngathi ukhombela wadayisa khona. Manje nayo into eyinkinga phela ngangihamba ngibaleka. Wadayisa la Obama wadayisa emzinto. Ngisuke lapha emzinto ngidayise kwenye indawo. Yabo ngiwadayisa endaweni eyodwa ngoba ngiyazi ngifuneka ngawo futhi. Iwona phela lawa kuma details. Iwona nje aku front page ukuthi hayi yabo lawo into efunakalayo iwona. Ngifuneka kuzokuthiwa lo mfana lona ofunakalayo uzohamba edayisa amagolide. Yabo uthi ngifunakala ngawo ngalendlela ukuthi mengingase ngihlala endaweni eyodwa ngiloyo ngiwadayisa ngihlala ngangizotholakala kalula. Yabo manje hambe ngiwadayisa manje akulula ukuthi ngiyikhombe indawo. Kodwa nawu nedlozi lengane wethu. Awusabale ngani nosu leli phoyisa lifika kokuqala. Ekunanyo mina lelo thi lihamba ngibe ngilandele ngiflathele. Manje na into eyinkinga phela ngiyabola ngiyazibuza ngisayibuza anginayo show ukuthi iphoyisa ngoba lo muntu loyana wangishanga umqondo. Wangishanga umqondo kakhulu lo muntu ngendlela ukuthi wenga ayikho into ayifakile la etshengisa ukuthi isibhamu noma yini cha nje ugqoke nje formal ngalendlela ukuthi khona ibhuka eliphethe lalincane. Lela bhuku lelilona elangididisa kakhulu ngoba ngaze ngayitshentsa iBhayibheli. Yabo. Ngaze ngayitshentsa iBhayibheli professor. Yabo ngaze ngayitshentsa iBhayibheli. Ingawo ngakithi hayi ngeke ngingalo ngiapha lana incegu lena. Umfundisi lo. Hayi. Angayi aphi nje. Okay, ebafu. Yeah. Kunento la enokwenzeka. Enanda kudutshulwa abantu abawu5. Kwaficala ukuthi abawu2 bebe icala ababona abantu abaganga futhi icala bebengalazi. Kodwa ngokuficaka le ndawo ne wrong nabantu abawrong. Bagcine bedubuleka besho. Bungozi buni obungadaleka. Angithi wena uthi wahamba waya kumfuyi. Owayengasayazi impilo oyiphilayo. Bungozi buno babungadaleka ngokucabanga kwakho mangathiwa babekufica naye mhlawumbe aseyadubula ngoba amaphoyisa kulezi insuku edubula nje. Yabona nje ubungozi ngangimfaka ebungozini omzima ngalendlela ukuthi naye
naye kwakuzothi yenzeka leyo nto kuyinto engathini okwangabe ngathi iphupho ngalendlela ukuthi ngeke akwazi ngisho ukusebenzisa umqondo ngoba naye akazi ukuthi kwenzakalani ngoba nami akangazi ukuthi umuntu kanjani usathusa ukuthi hayibo lo Sipho lo engamshiya nje umfana nje obe right and futhi ngamshiya ehlala nobaba ngoba umalume ubaba wakhe yabo wayehlala nobaba and ubaba u-street uSipho ubengabhemi ngisho ugwayi and ubaba ungumfundisi kunesonto lapha ekhaya ngakhula nje kusontwa nje besonto umalume ewumfundisi yabo manje nje yabo ingozi engangamfaka kubona angaze ngenze ukuthi kwangaze kudubuleke yena yabo ngoba yini ay wayengaba shocked hayi wayengaba shocked malume wayengaba shocked khona kuboshweni kwakho mawusuzwa amaphoyisa umkhondo awuthola kanjani yabona nje lamaphoyisa hayi ukuxhumana nami yabona amaphoyisa malume ayasebenzelana kahle kahle ngisho kuthiwa amaphoyisa la eDurban Central ngisho kuthiwa wasesiphingo ngisho kuthiwa wasemlazi ngisho kuthiwa umbili ayasebenzisana engangokuthi ukhona indlela ukuthi mawuthothi meyaxhumana mhlambe ngama network khona la uthola ukuthi meshaya let's say ngilinganise ngo-over uthothi meshaya u-over ureport kuzona zonke iy'teshi yayibo leyo nto engangokuthi nalapho la engangikhona eMandawa kwakusekwaziwa amaphoyisa khona ukuthi kunomuntu ukuthi ofuna la yabo ngasho ukuthi nje umkhonda uthola ngawo amaphoyisa ngoba kwakuze kwafika wona la wayengifuna qathatha and kwawa amaphoyisa aseShepstone Port Shepstone there amaphoyisa angadlali khona amabhunu odwa nodakho yedwa ongathi uyikhaladi loku yena kongathi mfundisi inja le inja le hayi inja up until kuze kuyoba usuku lakho lokugwetshwa nini kanjani banigweba nobabili noma bafa nawe hayi bafa nami ngoba phela kuthiwa ulentoza accuse lo wabanjwa nesigamekweni and futhi isikhathi asesihlalile yena kufuneka mina ngathini isigwebo sakhe ngasho ukuthi usesiqedile yabo ngoba umuntu ohamba necala mina and futhi mekubhekwa kumakhamera umuntu ehamba phambili mina umuntu nje wayemshushisa nje mina wayekhuluma yabo nje mekubhekwa kumakhamera okusense isense yakhona ikhipha isithombe sami ngoba phela isense ngisho kuthiwa ungabe ukhulume ngevoice yabo mase sebefuna ukuthi babheke bapress uvela wena isithombe sakho njengoba unjalo nezinto ade uyigqokile ubakhomba ukuthi akahambe naye ekamerweni yolanda naye ekamerweni yolanda imali hamba naye ngimthembe yabo mina nje oshoyo umina okhulumayo umina owenza yonke into umina futhi owabuka iwindow wabona iwindow uthona get out escape plan umina hayi yabona nje kodwa ke manje wena awusamtsheli ngani u-accuse wakho ukuthi endod makwenzeka kubhede naku la isophuma khona wena usuyibukela wedwa hayi wayibonela wabona naye yabona time ngishaya ithayi ngiyale naye wayibona ukuthi hayi ngeke ngoba sekushubile ngangimlandela ngoba naye wangilandela wathi ngokuthi wayesethu seqa ngoba phela yena akekho active sakhala bambanga yabo nje ngathi ngithi sengeqile sengithi ngiyalunguza ngibona ngaye seshona phansi sebembambile ngasho ukuthi haya bambamba shamthangala ngahamba kakhulu la kulahla ke icala likulahla nini kanjani awusitshele nje ngosuku umebhoxini uzolahlwa icala namhlanje hey and yabo lo suku
ngeke ngize ngilikhohlwe wawumhla ka ngaze ngagwetshwa ngomhla ka 5 November. Omhla 5 November 2020 2011. Yeah, 2011. Kumbula kahle. Aze ngaphuma nini 2019. Hey. Yeah, kumbula kahle. Hey, we yabo ngalola suku ngangithi uzubona ukuthi umqondo uyakhohlisana esinye isikhathi. Ngangitshela ngiyophuma lapho. Ngendlela engangisonke ngayo ngobani ngibheka nesikhathi engangisengistokile nami phela. Angithi nami sengitokile njengo-accuse and nalaba lentuza labameli laba abameli laba bamahala bayakhohlisana nabo kwathi manje basho ukuthi hayi uyaphuma uzophuma wena yabo ngoba yini lento yakho ayinabufakazi wona wonke amakhamera ubonakali wahlakanipha ngokuthi uyithathe lento uyifihle same time ngoba ibonakala yabo uma bebheka amakhamera akubonakali ngiphethe something angibonakali futhi ngiphuma na something ngibonala nje ngiphuma ngumini hey yabo ngibonala nje mina nje kuphela mina nje ubonakala kuphela hayi ukuthi khona into ade ngiyangiphethe manje nganginalelo themba lokuthi ngiyaphuma kanti ngithi yabo into engayisola ukuthi hayi yabo sengiyagwetshwa ke la ngathi sengiyo-attenda ngoba kwakusekushiwo kuthiwa seliyaphela icala yabo Final. Yeah, final trial. Ngathi mengifika lapha akusayena lo lentuza akusalona leli judge leli belisiqulisa sekuyini sekuzolinye ijudge la kwenye indawo yini mhla uyogwetshwa kungabe kufakwe lo muntu oyebekade kuqulisa sonke lesikhathi khona ubukhotheni obenzekayo lapho yazini bayazi ukuthi thina iboshwa sigangile sigange ngokuthi siyawuthanda ukusebenzisa umuthi siyawusebenzisa yabo engangokuthi mase uyogwetshwa ila futhi osebenzisa khona ngempela ngoba usuke wazi ukuthi njengoba uya lapho uyogwetshwa awuyile wophu ayibona lonto manje na bake bashintshe kube khona noshintsho olukhona yabo bashintshe ijaji bafake elinye ongalazi ayibona Felix Hlakaza ngoba ngathi ngibona lona lelo judge ngabona ukuthi hayi ngeke ngiyagwetshwa ke la akusaseyena lo mama lo umuntu omnyama hayi sekuye indoda yendiya futhi hayi ngiyagwetshwa na ubathe bekhuluma lezi zinto zakhona ke lezi ke le procedure ke le yakhona nale mithetho yakhona nalamalungelo akho ukuthi kanjani emva kwalo banikeza le ithuba wangitshena wanginika isigwebo athi nginika iminyaka emingaka banginika ithuba lokuyikhalela phela banginika lelo thuba kodwa kwakusekufana nento eseyifile ngoba phela inhliziyo seyijabhile ayikho futhi into engangisangayikhala ngoba yini noma ngingakhala kusasizi ngoba sengigwetshiwe phela into esekumele nje ngiyilentuze mina kumele ngibheke isigwebo Sipho senkosi ake sibuyele emuva sihlehle nayo mfowethu umonakalo wenzeka ngalawo amafoni iwona ewenza umonakalo ngoba ngeke ngisho ukuthi umalumazi amanga wonke kusemandleni ukuthi azama ukungiprotecta noma azama ukutshengisa ukuthi lento eyenzakalayo akamselana umthetho omphoqayo yabona nesinkwa asithola sokwazi ukuthi ondle umndeni wakhe nami ngiyafola phakathi kwaleso sinkwa leso yabo uza siprotect nangelanga sebengidedela ngiphinde futhi mengikwazi ukuthi ngibuyile ngikwazi ukuthi ngifiqe futhi esakwazi ukuthi abe naso isinkwa mfowethu lento
into eyamosha impilo yakho ukuthatha iy'nqumo ngobungane. Yeah. Uyithathela amafoni, uyintshontshela amafoni, ungazi ukuthi umonakalo ungahamba ube ngaphi. Yeah. Njengamanje kunomntwana olalele or kunomzali olalele njengamanje. Yeah. Onengane esencane. Yeah. Engenza into ngokunganaki. Kodwa leyo nto engasuke ishaya impilo yayo yonke. Yeah. Yini mfowethu ongayikhuluma nezintwana ezisakhulayo? Yini futhi ongayikhuluma nabazali mhlawumbe ukuzama ukuqwashisa abantwana babo? Cause engenza into umuntu manje nobungane. Yeah. Kodwa leyo nto umisi backfire imlimaze impilo yakhe yonke njengalesi simo obhekene naso. Yeah. Ngoba uma ukhuluma uthi idakamizwa wayiqala ukuyithola ejele kulo 6 months lo. Yeah. Kodwa uma uphuma lapho waphuma usungomunye umuntu and uthi wezokutshela umalume wakho athi hayi akusena lo samina akusayena and eqinisile ankele yebo lento leyo and wayengeka lahlekelwa umsebenzi ethi uvikela wena ethuvikela mina yeah kwase kuphoqa ukuthi isimo sibe lento esaba yiyo saba yiyo kangangoba nomzali kuzofika isimo lapha ingane yakhe angasakwazi ukuyidefenda ngisho ethanda. Yeah. Kanti leyo nto izolimaza ingane yakhe impilo. So yini ongayikhuluma mfethu nabazali, yini ongayikhuluma nezintwana ezincane njengomuntu wena oyisibonelo nosedlule ezimene eziningi nephutha owalenza na ungazi wenzani. Yeah. Wona engakusho kokuqala ukuthi yabona isimo esinjengalesi engangibhekene naso. Yeah. Ngathini isimo ngathini imalume esasimphoqa esasicompulsory yabo ukuthi ngibe kulesi simo lesi yabo leyo nto engangokuthi engakusho ukuthi nakhona omunye umzali naye mengabhekana nesimo esikanjalo ngathini ngawe into ephoqayo yayibona leyo nto yeah phela mina engakusho ukuthi ngesinye isikhathi kumele ulentuza ungayibukeli into kude njengokuthi baba mhlambe ngingathini nje uma umzali ebuka wena engayibukeli kude leyo nto enganeni yakhe because kwanawo umalume wakho wayengakuthumile ukuthi uthatha amafoni kodwa ekugcineni impendulo ibuyisile into esiyibonayo namhlanje nengicabanga ukuthi iyona nto mhlawumbe office ukisho kubazali ukuthi kunjalo ungabuki into kude yeah ungayibukeli into kude ngoba ngesinye isikhathi uke wesenze yabona abazali bake benze ngokudinga yabo ngeenga uthola ukuthi athini hayi ngoba vele seyithanda lokuphila lempilo leyokukhotheni hayi angiyijezisi uthi ngifisane ngiyibophe khona izibona ukuthi lempilo eyilandelayo injani yabo ayibone lempilo le khona izosamuka la yabo kanti useyenze njani enza izinto zibe worse ngoba njengoba ekubopha wena la uyohlangana nabanye abantu la abanezinye ingqondo engafani omunye umhlangana nayo nengqondo engakazi uyibone solokwazana yabo umuntu engekho into ayicabangayo nje esile ngaphandle kobugebengu ayikho enye into ayicabangayo njengoba ngishe la eboshiwe nje into akhuluma ngayo nje ubugebengu kuphela njengoba la ngathi usehotela noma ukubo kanjani yonke lezo zinto lezo ngenaphi bad influence engenaphi enganeni yakho yayizwa leyo kanti wena uyayilungisa bowuthi wena uyayilungisa kanti uyifundisa ubugebengu mo fana nokuthi uyise university yokugebengu ngoba izothi iphuma lapho izobe sengasafani nangalesikhathi adingeke izobe seyine information eningi yasebumnyameni yabo yalowo nje ngingabaxwayisa ngako ukuthi nje yabo nje iyadinga ukuthi umntwana umdiscipline ngaleyo ndlela umdiscipline ngayo ungazi uphusha izinto fa yabo wenze into oyibona ukuthi ekugcineni nawe izogcina seyifika seyilentuza seyifika seyinto nawe osuyisolayo ngayo yayibona yona anti ingane uyayiphusha uyayibulala ingane oyikhulisile uyayifundisa ngenxa yalelo phutha mhlawumbe elincane lenzile antoni usuyiphusha fa
khona kungathini ngamaphutha enziwa yibona abantwana kubona yini ongayikhuluma nabantwana ekugwemeni lawo maphutha ukuthi kuze kufike lapho? Ngikushoyo nje kubona ukuthi musa umntwana ungabe walalela abangani ngoba thina into esikhohlisa kakhulu abangani. Yabo abangani. Yabo. Ukulalela umngani kakhulu kunokuthi ulalela umzali. Yabo. Umngani naye usuke naye enomzali wakhe amlalelayo. Yabo. Wena lowo muntu naye otshenwayo ozwa ngabanye abantu ungamlalela kanjani yona? Yabo. Engisho ukuthi lowo muntu naye usangakulahlekisa ngoba yini naye usangaphila ngaphansi kwenshayelo yabazali. Yeah. Engingakusho kubona ukuthi abangabalalela abangani. Yabo. Abangani kuyenzeka umngani abe good influence, kuyenzeka kodwa abe bad influence. Kodwa nje isikhathi esiningi umngani uhleze bad influence. Yabo. Ngoba naye usuke ekhuluma ngento angenayo experience yakhe ngoba naye usayingane. Yabo. Sengingasho ukuthi nje umzali phambili. Yabo. Umzali yabo ungalalela umzali kuwo konke akushoyo ngoba umzali unaye ilentuzi. Unaye experience yalento akhuluma kuyona usedlulile kuyona. Yeah. Yabo. Ulalela umzali kakhulu kunokuthi ulalela umngani. Sipho Senkosi, ukukhula ngaphandle kwabazali ngabe kube namthelela mona empilweni yakho? Abona ke lapho engingakusho lapho professor yabona ungabi nabazali wona bongibulalela impilo yami kakhulu. Ngoba naloko bekungibusa lokho ekhaya. Bekungibusa kakhulu. Engangokuthi bengingakutholi ukuphumula. Ngawukuthi ngisho ngilele yabo mina owami uma ngimaze ephuphweni. Owami nje uma ngimaze ephuphweni, owami ubaba ngimaze ephuphweni. Bayafika ngamaphupho. Kodwa nje ukuthi nje ngibona isithombe noma ngibone yena ngiqamba angibazi. Angibazi. So engingakusho lokho yabona nje ilentoza. Ngathini leyo mpatho leso sandla somzali siyadingeka. Yabo nanokuthini ukhulu usho uthi ma baba yabo. Naloko kuyakwenza nawe kuya encourage nawe ukuthi uyibone ukuthi ngiyangiqhuma ngesidulini naye umanga naye ubaba. Yeah. Jayizwa lona. Kanti mozokhula nje angisho kona ukuthi kuyabheda yabo ngoba nabo basuke bezama ukuvala aunti nomalume nogogo basuke bevala isikhala. Oliyona. Yeah, kodwa nje ngathini usuke ukhule kanzima uma ungenayo uma nobaba. Yabo ngoba uma nobaba uyikona konke kuwena. Izwa lona. Uyikona konke professor. Uma nobaba uyikona konke. Mabefika ngephupho mhlambe kukhona nabafike bekukhulume noma izinto ezizimpawu abasuke bekuvezela zona. Yeah, yabona uma yabona uma ngathini angazi ufika kanjani ngoba ubekafike afike ngathi khona into eublanket azongimbatha ngayo. Bengakhulumi besanafika ngimbathise leyo nto angimbathisa yona. Ekugcineni abese ngivezela ubuso bakhe. Manje nalelo phupho belingaqhamile njalo mengimphupha nje afika ngimbathe ngalo blanket abese ngivezela ubuso bakhe. Engakuthi ngaze ngayikhuluma leyo ndaba ekhaya ngahamba ngaya kubantu ababonayo bathi mebengitshena bethe la ekhona uyakhala and futhi azange agezwe yabo nje useyidloze limbi kumina. Yabo kahle uyakhala ngami yabo lonto. Ngazi ukuthi ukhala njelani noma mhlambe biziyavaleleka indlela zakhe la ngokuthi azange ayikhulisa ingane yakhe ngazi into kanjalo kodwa eyayizama ukungivezela yona leya. So nje ngakusha yabona ungakukhulu ngenamzali kunawo umthelele umzali ubaluleke kabi. Ngiqamba makubaluleke yini. No mfowethu siyabonga. I think it's a powerful episode esike sayenza kulonyaka le. Khosi yama episode enakho konke
engicabanga ukuthi kuzomsiza umuntu ozoyibukela. Egameni lokuthi okokuqala nje uma usenomzali mfowethu kumele umhloniphe umzali wakho. Kuyisibusiso lokho. Ikhona esikupick up emlonyeni wakho lokho. Okwesibili indaba yabangani. Izingane zilalela abangani ukudlula abazali. Yes. Okwesithathu ukuthi nawe mawumzali ube yiso emntwaneni wakho futhi ungenzi nawe kuze kweqe ngoba ungathi uyalungisa into suyamosha. Yebo kunjalo. No mfowethu siyabonga kakhulu Sipho Senkosi. Nami ngiyabonga. Abafana nodadewenu nabo kami. Kumana ngizalwa ngedwa ma. Kubaba ke ngizalwa namantombazana awu2. Now iyodwa ngiyaziyo yenye angiyazi ukuthi angikaze ngiyibone ngengiqamba mangishe ngiyengizwe ngokukhulu na ukuthi hayi khona intombazane futhi esizalwa naye angala ngeqoloko. Shuthi ngasho ukuthi sibathathu kubaba. Yini oyifisa empilweni yakho? Ufisa impilo yakho ilunga kanjani ngelinye ilanga mhlawumbe? Abo nje ngiyafisa nami ukuthi ngendle into ebengiyifisa ngisakhulu ukuthi ngakhe umuzi kaBaba yize noma uBaba engalitholanga leso sikhathi sokuthi abe nami ngibuyena uBaba uqobo lakhe. Ngakho umuzi kaBaba ngibe nomndeni nami ngibe nomuzi ngibe umuntu abo ngingabu sikhotheni phile njengomuntu njengabo bonke abantu yabo kube yona impilo ebengiyifisa le yiyona nje. Sipho Senkosi bayebethi alifi iphupho lomuntu njalo esaphila bese themba ukuthi mhlawumbe ngelinye ilanga umoya oyingcwele noma imvelo nginalo lelo themba iyokwazi ukuthi ifezekise lokho. Igama lami nguprofessor Ngengwakamkhize ngidabwa phansi kaNongoma esigodini sapha umthetho sohlangothini nakaMandlakazi. Siyacela abantu bejoin i-membership, siyacela abantu balilekelele uhlelo ukuze likhule. Baye bethi ngobude bendlela umphako uyayubole. Ibanga sesilihambile ngalezi iqephu selilide kakhulu okungenzeka ukuthi sekuze kwabola nakwabanye bebekade bekuthathela phezulu behlisile manje ukulithathela phezulu uhlelo ngoba sekuyinto esijwayelekile. Awuvele nje siyazi ukuthi bazothini but ekugcineni iqiniso and futhi mawumzali kumele uhlezi uthukile usuku nosuku ngoba izingane indlela ezihlakaniphe ngayo zenza izinto ezigcina wena mzali ungakwazanga ukuthi uyibone obona obusubona mhlawumbe ngama results buka nje umalume wakho wabona sekuphela unyaka ukuthi ola lo ngamafoni awasekho wathathile. So nabazali kunezinto abazoyibona ngoba manje sebebona ngemiphumela engemihle okusuke kuyobe sekunzima ukungaqala umlilo. So abazali babe yiso nabo ebantwaneni babo ukuze kusasa bengayitholi besenkingeni yokuthi behlukunyezwe izingane ngoba isigcino okuhlukumezeka abazali kakhulu ukudlula zona izingane ezisuke igila imkhuba. Igama lami nguprofessor Ngengwakamkhize ngidabwa phansi kaNongoma esigodini sapha umthetho sohlangothini nakaMandlakazi. Ngakho ke saningcenga.